Khumbuza abalaleli sikhuluma ngobana khona zasanamuhla njengoba usivakashela. Please, can I introduce myself? Okay, just introduce yourself. I greet you all, my people. My name is Nanake Dube. I am from Komcwembe area. I am learning at James High School of Excellence. I am learning grade 3. Thank you. Oh, imodel. Yes. Uqale nokumodela. Ngaqala last year. Uqale last year. Yeah. Ufundisa ubani? Fundisa mama. Ufunda njalo uma ubuya esikoleni noma? Cha, ufunda ama Saturdays. Uma ngama Saturdays usuke ufunda. Yeah. Ngiyabona ugqoke kahle siyakubongela kuhle ngiyabona ufake nento efakwa yiQueen ngicathi umuntu osuke ewinile khona usuke ifaka. Yeah. Bukade wine ini mhlambe ke soqala ngolokho ogcine ngakho kakhulukazi ukwinile uMiss Bani. Go Miss Phenomenal ngaphinda futhi ngaba uMiss Hlankosi ngaphinda futhi ngaba uMiss Mashampula ngaphinda futhi ngaba uMiss Nongoma Festival ngaphinda futhi ngaba uMiss Sama. Sakanje kakhulu la. Lokho kuyimedali nje usenandaba nakho sokuthole kakhulu. Yeah. Kumele bekubize ngani ube indlondlo. Yazi indlondlo? Yazi indlondlo. Hayi mina sikutshengisa indlondlo khona omunye ubaba okuthiwa indlondlo yamanzi uzoba indlondlo yabantu abamodelayo. Shothi uzoba uNkulunkulu wabo bonke bazozwa kwena.